Kunalaba abakhuluma bethi bona amandla atholakala esontweni noma emasontweni lamakhulu esiwabonayo abo-ZCC, bathi amandla atholwa kuKgotso, uKgotso awanikeza u-Engenas Lekganyane oyi-founder noma ngaba ngubaba noma ngumkhulu walabo abakhona. Yebo, that is oral history, into ekhulunywayo nje ngabantu. Kodwa uma singabeka indaba kaKgotso, uNkgotso uyinyanga noma isangoma noma isanusi noma umboni owaba namandla kakhulu, waze wathenjwa nangabombuso wamabhunu. Masikhuluma ngabo Paul Kruger, waze wa-capture umbuso wamabhunu nabo bem-consulta. UKgotso ungumuntu owanikezana ngamandla kwabezepolitiki, even nabansundu kwabomzabalazo. Siye sizwe ngalabo abafunda kubo Fort Hare, abajika baba ngababusi abagcwala iAfrika yonke. EZimbabwe sinendoda eyayibizwa ngokuthi uJoshua Nkomo, yayinenduku yayo. Le nduku le beyimsiza ukuthi ajike athathe certain forms, abe nemlingo thizeni, mhlambe mayisitha sithi siyahlasela siphambane nomangoye ephuma emnyango kanti bekunguye. Mhlambe bathi bangena bathole nje isalukazi esinamafinyela, sebebuza uyephi uNkomo, sithi hayi uphumile nje, ubesanda kuphuma nje njengoba ningena. Bathi kungamandla alayinwa namandla ayevele kuKgotso. Kodwa baphinde baqhubeke futhi bathi njengoba sibona imbala kaKhongolose ANC ifana ne-ZCC nobudlelwano babo, wena uyawubone ngezikhathi zama-elections kuvunguza ngempela, kudingeka amandla, uyawubone behambile ngisho nama-president akhona bayo-anointwa laphana, bayothandazelwa laphana, bayoguqa laphana. Kuyindaba endala esuka kude. Waduma-ke uKgotso ngokuphakamisa abantu bamasonto. EZimbabwe kukhona uJohn Masowe, naye okuzwakala ukuthi wathatha amandla kuyena. Sizoza kuJohn Marange, naye ngokunjalo ozwakala ukuthi wathatha amandla kuyena. Abashoyo bekhuluma ngento esibiza nge-oral history bathi amandla asekuphakameni koShembe nawo alandwa khona. Kgotso Sethuntsa. They leave no trace, abashiyi ngisho nokubonakalayo esingabamba kukho sikhulume kukho ngesinye sesihloko sendaba ebengisifakile kuyo lenkulumo yami yanamhlanje. Njengoba uKgotso waduma kangaka waze wa-consultwa nangama-president, umnotho wakhe ukuphi? Inzalo